Ivuma fiber itholakala kuzona zonke indawo, kodwa nazi indawo ongakwazi ukuthi uyithole khona. Iyatholakala eLovu, iyatholakala eChesterville, iyatholakala eLamont, iyatholakala eHammersdale, iyatholakala kwezinye indawo eMlazi, iyatholakala eSiphingo, iyatholakala eNewland East, hhayi eWest. eNewland East iyatholakala, eMaritzburg iyatholakala. Ilezo ndawo okwamanje engisho ukuthi abantu bakhona uma beyifuna bangangithinta. Kodwa kwaMakhutha, abantu bakaMakhutha bayayifuna, kodwa okwamanje abakabi nayo ifiber. Ifiber kuthiwa kungenzeka, akakaqinisekiswa, kungenzeka ukuthi bakwazi ukuthi bayithole kulo nyaka, before lo nyaka uphele bazobe sebakwazi ukuthi babe nayo ifiber nabo, bakwazi ukuthi bayitholele lo unlimited data. Nawa-ke ama-prices akhona, thathe yakho bafowethu, iyabiza idatha. Kubalulekile ukuthi sisebenzise i-unlimited internet ngamanani aphansi. Ungakhonekta abantu aba-10 kwi-fiber eyodwa, abawu-10. Cabanga-ke imalini, amadatha amangakanani lawa asuke eseyiviwe uma ngabe sebenzisa ifiber. Okay, uma uyidinga ithinte, inamba yami ithi 060 418 5075, 060 418 5075. Iyafoneleka futhi iya-WhatsAppeka. Danko, ngiyabonga.